Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kube isihluku kushona abantu abathathu engozini yemonto kwathi ababili balimala kabuhlungana kwisibhicongo sengozi esenzeke eLotha Village eMelo ku R39 ngomsombuluko. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Bababaza isihluku abantu abazibonele kwenzeka isibhicongo sengozi kwashona abantu abathathu kwathi ababili balimala kabuhlungana. Kube ukuthi ke uhlobo lemonto yePolo TSI Blue itholana phezulu neAudi A3 kwabe sekwenzeka isibhicongo sengozi. Kube ukuthi kushona abantu ke abathathu okubalwa ke nengane encane ebinenyanga eyodwa nje vo ikhulelo, kanti ke abantu basale beshaqekile ngaso lesigameko. Ukhulumela amaphoyisa uBrigadier Selvi Mohlala uthi ke ngokwezintolo kuthiwa uhlobo lemonto yePolo TSI ebibheke eMele yona ethe iyaziphosa kwi-Audi A3 kwabe sekwenzeka lesibhicongo sengozi. Abantu abathathu ke bashone endaweni yesigameka abebekwe ipho. Bathi ke ababili balimala kabuhlungwana laba ababekwenye imoto okubalwa no driver, kanti ke bafethu abantu basale beshaqekile ngayo lengozi emangalisayo. Lezi ke indaba ezibuhlungu ngendlela emangalisayo setitutu kwimndeni kanye nezihlobo. Sengathi ke imoya yabo ingalala ngokuthula. Mina njengentatheli ka YouTube bafethu sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo.